uThamara ngizothini naye ngokunjalo futhi naye ngokunjalo naye into ecishe ifane nale yalapha eNanda umuntu mayengenwe uhlobo oluthile lomoya uyabo usebenzisekile loya mntwana loya ukuthi kube khona izinto azozikhuluma andinaye kuyena yedwa umehluko yena akahlangene nalabo abanye abakhuluma amaqiniso ahlukumeza amadoda umehluko bona abahlangene kanti eNanda iWest Gang yaba nomqondo wokuhlangana iseNanda isemlazi kuphi nakuphi bahlangana uThamara yena uzezele yedwa ngiyakhumbula impela nje khona nje usisengimaziyo mina khona la owayeyiphusha ngamandla lento prepared ngisho ukulwa amayeliswa ekwakuthiwa uMamthembu waye prepared ngisho ukulwa ngiyamkhumbula nje ivithi kangiqala ukuyibona yakhe ethi ayikho indoda engavela isuke ingqoqoze umuntu wesifazane ngesibhamu wesifazane engenzile lutho ngiyayikhumbula ivithi kaMamthembu and yayisensitive ngoba ngalezo zikhathi lezo kade abantu besilisa belimaza abantu besifazane yena wavele wangena mfethu from lapho wayikhuluma umehluko ke woMamthembu uThamara bona abahlangananga abakhuluma ilanguage kodwa mangathiwa abahlangana abantu besifazane bese bethi thina sithi amadoda siyawalwela ungabona ukuthi akuyena uThamara kuphela baningi umehluko abanye abakanakeki so lo usebenzisekile ukuthi athi qhu kodwa ngempela ke masikhuluma iqiniso lento le yokuvela kwamadoda aze ayisupporte kanje indaba kaThamara ilethe esinye isithombe lento ilethe ukuthi ngempela amadoda kukhona ukuhlukumezeka ngempela akutholayo bese engazi ukuthi azokhala kubana akhale kanjani uyabona nje khona enye into efuneka ungayibuki ngokuthi iza nobani iza kanjani kodwa mawusubuka impact eyenzayo uyabo for a fact ukuthi amadoda akwazi ukuthi asuke amancane amadala angakanani ngempela athi siyakuzwa amadoda kuyacaca ukuthi shuthe emakhaya ahlukumezekile as much as ngoba kujwayelekile ukuthi abesifazane kuyashesha ukutrenda mangabe bekhala kukhonto abahlukumezayo abesifazane shuthi ngempela lethe ngihlale ngisho ikhona inkinga elangaphandle kwizithandani so mawilalela ke futhi content yakhe lo muntu alethu uThamara yena akadili kakhulukazi nabantu abaganile akadili futhi nabashadile udila nalabo abangakagani adile nalaba abawiplan yokulahla uMntombi babo uyabo ukuthi abangaphuthumi babulahle ngoba masubulahlile uMntombi kuzoba kuba nje kube nje bese edila nalabo ngempela abangakagani kodwa abanezingane ukuthi mawusunengane uthi ufuna indoda ufuna ukuthi uyabo so udila nalabo kakhulu uyabo aphinde athi wangazi yini imali angazi yenzani bese ithi private party ayikutholela ukuthi imali yabo so kunenkulumo enjalo kodwa egcineni yena mangilalela kahle into yakhe ilwela ukuthi awahlonishwa amadoda abantu besifazane abazazi baqine bayivikele uma kuukuthi sewushibilikile azi kodwa ukuthi wasengishibilikile sengikulesimo lesi ngoba mangaphosisa uzasho naye athi naye washibilika inkulumo zakhe naye ziyamqonda okusho ukuthi akaqondile yena ukulwa nomuntu as a person kodwa ukwenza uaddress isimo ukuthi kunesimo esinje naye samshibilikisa nomunye sangamshibilikisa angayedwa oshibilikile kodwa mawusushibilikile iba fair na into ayishoyo iba fair kulomuntu othandana naye ukuze ningaxabani nibanga into engayenzi sense yabo mina iyona understanding yami le yakhe lo yamntwana loyo and ngale understanding mina ngiunderstande ngayo ngoba bekhuluma kanje kunabazali abazele izingane abayifisele kuhle ingane zabo abangafuni ukuthi zambe zilala ngoba mawusulalile wanomntwana impilo iba nama challenges kunezingane ngempela ezizosaveka kunezingane ezizosaveka uyabo kunomuntu futhi wesifazane othola ukuthi uhlakaniphile
uzokwazi lo muntu wesifazane ukuthi ake ngifocus kumina manje ake ngifocus ngoba senginomntana angifocus ekuzi-upgradeeni mina angifocus ekufundeni mangisenethuba angisebenze mase ngenzani mase nginaka mina nginake ingane yami mase nginaka nabantu abangisupportayo nabangithandayo uyabo from less pity sikhona umuntu ohlakaniphile can learn something out of it ukuthi okay okunye nokunye akungibambe ngihamba ngendlela ake ngifocus kumina manje njengoba sekukulesimo lesengikusona sekumele ngisebenze kanzima ngoba senginayo umntwana njoba nginomntwana nje ngenhlanhla mhlawumbe usunayo umathandana mawunomathandana siyakubongela wakumukela wena nengane yakho siyakubongela lokho kodwa ke nawe hlala ubheke ukuthi indoda ihappy yini uyabona indoda ikwazi ukumukela nomntwana wakho iyakuthanda leyo ndoda mfethu iyakuthanda siwashayele nje izandla amadoda akwazi ukwenza lelo qhaza lelo likuthande wena liphinde lithande indoda ithanda ingane yakho sikumukela izandla yabo ngiyazi ukuthi abanye abantu baye bathini bathi hayi nathi amadoda siwamukela enezingane zawo nje uyabona siwamukela enezingane zawo cha nawe siyakubongela ukwazi ukukhulisa izingane oyifice endodeni kodwa ukhumbule phela ukuthi asikwazi ukuyenza kahle le comparison le ngoba owesifazane ushiya ikubo azogana khona abantu abashiya ikubo bazogana indoda esahlala kubo kunodade wabo kunosisi bayo kunobaba omncane kunobani ifike bomakoti phakathi kwalesiphithiphithi ikwazi ukukotiza iwini inhliziyo uyabo okusho ukuthi mawukwazi ukukotiza kubo kamkhwenyana enabantu bakubo lokhu bokuthi uzogana ke enezingane zakhe ozokwazi ukubuya uyithethisa ngoba ukwazi ukuthethisa osisi basemzini awukwazi umakoti ukuthethisa izingane zosisi basemzini isuka lento kuthiwa ihlukumeza izingane uyabo so mawusukile uzogana vele uzogana kulomuzi lo muzi vele kunesiphithiphithi sakhona kodwa the day mangathiwa iyasuka indoda iyona eyakogana kubuka amakoti wayo isingashintsha yonke le system sengafanele ukuthi indoda ingahambi sesingathi siyakubonga wena wesifazane omukele indoda iza nezingane zayo kini sesingabonga lokho so ngifuna icace leyo yokuthi depend ubani osukile weza ngapha uma kusuka indoda iyogana akhona kanayo ahlale nje ekhweni lakho umuntu angabe na stress uyacabanga uyindoda uhlele ekhweni njengoba uhlele ekhweni uphinde ulanda ingane yakho oyizala somewhere uze nawo lekhweni afike umakoti wakho ayimukele angabe nankinga singamshayela izandla same things applies makusuka umakoti ezogana la endodeni afike lezogana khona indoda inezingane zayo yabo inezingane zayo uphinde nawe uze nezingane yakho indoda imukele ingane yakho sishayela izandla funa sizibheke izimo yabo ngoba kade ngibuka nje ukuthi abanye babuye badideke umuntu afuna ukuqhathanisa indoda mama yenza lokho hayi nami ngizokwenza lokho no siyabheka ukuthi ubani oze ngapha simple as that nje bafethu yabo kodwa ke siyathanda mangabe sibabona abantu abanesibindi ngokwakhe isizwe kodwa asithandi masibona abanye behlukumezeka angikuqhuquzeli ukuthi ngakhona umuntu ohlukumezekayo ngenkulumo eyakhayo elethwa umunye umuntu mina ngifise ngathi wonke umuntu angathola iroom yokubona ukuthi le nkulumo ingisizaphi kakhulukazi mawuzele izingane zamantombazane uzokwazi ukuyizwa ungaze ufise ukuyidlalela amavideo ukuze ingane ingashibiliki wena mzali lo washibika khona mawusuze washibilika vuka dadewethu uyithathe sebenza dadewethu enza imali phumelela empilweni ingathi uphumelela empilweni konke kwakho isithunzi sakho inhlonipho ideservayo yonke into ibuya ibe more than before izwa ngami uKingBhaka mina ngiyangithanda nje emakhaya njengoba ngithanda kangaka nje angifuni futhi kuliwe izimpi ezingenasidingo akufuni liwe izimpi ezingenasidingo ufuna uunderstand into bengabe yakha noma into ibhidlisa igama kuBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udakwe yini ingakho mina ngiyohlala ngikhona la ngilimele iqiniso eliphilisayo